Umdlalo wasesiswini weKaizer Chiefs uThabo Cele uvumile ukuthi iqembu lisesimene esinzima, kodwa ukholwa ukuthi bangakwazi ukuthola isixazululo maduze njengoba sekusele imidlalo eyisikhombisa kuphela kuBetway Premiership kule season. iChiefs sengozini enkulu yokuphuthelwa indawo ku-M10 8 ngesizini ezayo okwesibili kulandelana. Njengamanje ihlezi endaweni yesishiyagalombili, iChiefs inengcindezi njengoba iChippa United neGolden Arrows abahlezi ngaphansi kwayo bavale igebe futhi banemidlalo esandleni. Umqeqeshi waseTunisia uNasreddine Nabi ofakelele iqembu kowandulelwa amanqamu eNedbank Cup uthwele kanzima ukuthola umgqiqo kuligi. Ucele uvumile ukuthi akukuhle ukuthi iChiefs ibe kulesi sikhundla ekuso. Wakuchaza njengenhlekelele nokho uhlale nethemba futhi ukholelwa ukuthi iqembu lingathuthuka ngokusebenza kanzima nokukholwa. Ugcizelela ukuthi nakuba ukungaguquki kuwukhi, kuningi okuhle okungakhelwa phezu kwakho. Ejoyine iChiefs ngewindi lokudayiselana ngabadlali ngoJanuwari. Ucele udlale kahle ngaphakathi nenkundla yize iqembu lidonsa kanzima. Kubuye kwadingeka ukuthi aphume enkundleni elimele emidlalweni wabo wokugcina. Uzohlolwa ngaphambi komdlalo weBetway Premiership neTS Galaxy. Ungumlandeli weChiefs impilo yakhe yonke. Ucela akazisoli ngokujoyina leli qembu. Ukholwa ukuthi naphezulu kwezinselelo kube isinqumo esifanele futhi usazimisela ukusiza iqembu liphumelele. iNedbank Cup kuyiyona kuphela ithemba leChiefs lokudla isiliva kule season njengoba izobhekana neMamelodi Sundowns kowandulelo wamanqamu. Ucela umile kwelokuthi iqembu kumele ligxile koweligi nasemidlalweni oqoka neTS Galaxy. Okusenqulweni kwamanje ukuthola ukunqoba ukuze bagcine ephila amathemba abo ukuqeda ku-top 8.